Ungivimbe entweni eyenziwa yimi, ungivimbe ngokuthi unike omunye umuntu imali. Engani nabaholi abanye bake basibiza lapha, esebethe abanye khululekani, sizombiza uPhakela nje, sofike simtshele ukuthi nikani thina imali, thina sofike simtshele ukuthi akayiyeke yonke lento. Akwenziwa kimi kanjalo, ngiyindoda, ngakukhetha lokho engikwenzayo, ngithanda izwe lami. Kwisosho mfethu sesibukene neshesha abafana bomlunguzi yaphuma-ke manje na iy'ndaba ngifisa ndizwe laphana uphela umthakathi ukuthi uthini echaza laphana nge-meeting in just couple seconds, but uma kuthi umuntu okhaliphile uzomuzwa ukuthi uqonde ukuthini apha nophara umthakathi, angeke uzodinga nokutolekela. Kuyasho laphana uphara umthakathi ukuthi ngiyowake sekubizwe i-meeting yalo, kwase kushiwo ukuthi hhayi, khululeka wena, sinikeza imali thina uphana umthakathi, sizokhuluma naye, uzoyivuma lento, sithathe imali siyeke yonke lento. Hey, hayi bafana bomlungu, hayi bafana bom yala nto ngibuyisela back enkulumeni eyayisho King Bhaka ukuthi Musa likhona laphana ixoki akuyena uphala umthakathi. Uphala umthakathi uzondela ukuthi yena azange aze afune ukuthatha imali. Esho lapha lokhu Bhaka ukuthi yekani nje ukuzonda uphakela umthakathi. Uphakela umthakathi inkinga yakhe eyi-one ukuthi akafunanga ukuthatha imali, kanti abanye abathize bebese bevumile ukuthi thina hhayi, simnikezeni la nemali le, siyayiyeka yonke lento. Uphakela umthakathi wathi no, mina ngidayisa nomzabalazo, hamba nemali yenu, yabo. Engathi ngokwaleya nkulumo yakhe ngibhaka kuthiwa khona owayithola ukuthi ubani, ngizofundela baza kuthiwa khona awayithola, yabo, gama lomuntu le imali khona kuthola okuncane. Kodwa uphakela umthakathi into isono sakhe sisodwa ukuthi yena wathi no emalini, khohlwani, ngilwelizwe mina, angifune imali, imali ngizoyifuna kubona abantu laba, ngizobacela kuwona upetrol abantu. Kodwa ukuthi nje le mali enemigomo nemibandela, eh cha, izwa le nkomo ngaphakathi umthakathi. Ungivimbe entweni eyenziwa yimi, ungivimbe ngokuthi unike omunye umuntu imali. Engani nabaholi abanye bake basibiza lapha, esebethe abanye khululekani, sizombiza uPhakela nje, sofike simtshele ukuthi nikani thina imali, thina sofike simtshele ukuthi akayiyeke yonke lento. Akwenziwa kimi kanjalo, ngiyindoda, ngakukhetha lokho engikwenzayo, ngithanda izwe lami.